Uhulumeni wesifundazwe sase-Gauteng uthatha umkhankaso wakhe we-CBD Friday Cleanup Campaign wawuyisa e-Constitution Hill enkabeni yeGoli namhlanje ekuseni. Lolu hlelo luyingxenye yohlelo olubanzi lokuvuselela i-CBD olwethulwe ngo-Agasti 2024 okuhloswe ngalo ukuvuselela izifunda zamabhizinisi ezimaphakathi kuso sonke isifundazwe. Uhulumeni wesifundazwe saseGoli ngokubambisana nenhlangano ebheka ukusebenza komasipala basekhaya iSALGA kanye nezinye izinhlangano uqhube umkhankaso wokukhuculula e-Constitution Hill eBramfontein namhlanje. Injongo ukuba sibe khona lapha ukumobilize i-stakeholders, mostly i-community nama-residents ase-Gauteng first and foremost, and Johannesburg as a region, ukuthi we don't have to litter. Le ndaba yokuthi mawuthola ukuthi you are creating jobs is a wrong thing. We should not litter. Asehlaleni endaweni ezicocekile. Let's clean up. Let's make sure that the municipality clean up, and let's also report illegal dumping as and when we see it. Lo mkhankaso uphinde wehlela ePaki eliseduze nokuyilapho ukhuculule khona imfucuza, waphinde wasusa nemikhukhu okuhlala kuyo abantu ngokungemthetho nabanikezwe ithuba lokuyofuna indawo yokufihla ikhanda ezindaweni zikahulumeni ezikhona. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu ngiseBramfontein.